Ngingabuyela nje kumthandeni mangithanda. Ngingabuyela nje. Futhi nje maningi amathuba ukuthi ngibuyele futhi kube right. Kodwa manje inkinga-ke nginomuntu engithandana naye futhi-ke oselobolile nje, oselobolile. Phela nanokuthi wena mngani ngithola umuntu angilobole nomthandeni wayengayitsheli lokho, wayoyitshela nje ukuthi nje ngothi mangihlukana nje naye ngingatholi umuntu osirius mhlawumpe nje ngijule ngidlalwa abafana yabo. So naye nje akukho mnandi ukuthi lokhu kuthiwa uMakampumpu wamthathela umsoco nani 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 nani. Akukho mnandi lokho mfethu. So naye nje noma kungathiwa-ke naye akasenalo lolo thando, but ukuthi naye azwise labo bantu laba abamthukayo ubuhlungu yabo. So naye nje ngenza noma ngabe yini. Makamimi ngizokuthiza ngikhohle ukuthi uma ngabe bephosta sebem-expose bephoste engathi bezwa ngamahemheme yabo, kungabi into engathi obvious ukuthi hhayi vele sekuhlukene, kube ngathi kungamahemheme nje yabo, kubathi indaba ey'phutshukileyo engamahemheme, bengaveli bethi dahla emveni kwesikhathi kuzobe sivele sidahla yabo. Beyaqala nje bekuveze ukuthi usekhaya wena uqoshiwe wena bayaqala bekuveze lokho, beveza nje engathi indaba ephutshukileyo kusengamahemhemu, kanti bona bayazi vele indaba yonke. Emveni kuhamba isikhathi futhi bahamba usuku olunye okanye iy'nsuku beveze-ke ukuthi hawu kanti sewuze waxoshwa kwanjani yabona ngofebe bakhe. So okwamanje uma bephosta nje uma bephosta engathi ingamahemhemu ukuthi zizokuthiwa yabona.